Hi there, Sanbonani Mondweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this table. Latest updates. Wamusele kunomayini. Baze bajabula guys. Laphayana kwi-video. Kukhona othi your first love. Yeah, ayisembe shame. Angizile yabo le yamayeni nomsele webahle. Na into engifuna ukukhuluma ngayo guys. Isembule samsele angisibona abaphathi wase bayasiphila ningixolele ngevoice flow abalandeli bakhona basha ukudlula amakhosikazi abamsele khona ufuna ukuchaza ukuthi first love kwakukhona uMasawulu uma kalungelo guys sengisho ukuthi ku first love mhlambe ungayikhumbula naleyo ndaba washo futhi ubaba uMseleku lapha kumakhumalo wathi uma sihlangana nolungelo konje lithini igama lisho asho ukuthi yena wadlula ubaba kalungelo uMseleku ke sisho ngokukhuluma kwakhe ku season 1 kwasho yena ukuthi umayeni kulamakhosikazi akhe akhona uyena first love wakhe ngoba uthi masimlalela khona indawo la athi khona uthando labo legenuine nama sengiyibuza ukuthi njengoba kuyisithembu uyagada yina amagama washo mhlawumbe uchaza izinto ukuthi phela njengoba sethe genuine kwamanye amakhosikazi kuzozwakala kanjani mayisechaza into yakhona mhlawumbe mayisethe pure love kwamanye amakhosikazi akazukukhohlwa yini lawo mazwi lawo kodwa uMseleku lochaza lokho yeso mina nawe sela save lena sikushisa kanti yini ekazi nabalandeli balapha yana bathwele kanzima banye ukuba fan base kuhamba nokuthi uzizwa ewilo nkosikazi because banesikhwele esidlula amakhosikazi ababumseleku ebehleli nawo bona bembamba nge-TV show isikhwele sabo uzosibone nala comment section adusha into elula bayithathe bayenze ibenzima yabona into elula nje avela yenza umuntu ibenzima ukuthi kanti kanjani ngoba sibuke nawe i-TV show njengoba sisho nje umayeni nobaba uMseleku bane connection ongeke uzichaze omama ufuna ukuchaza zonke izinto ezingahlangene ne-connection because i-behavior yamayeni ukuthi njani ayisusi connection yakhe nomayeni lo ya connection ongachazeki le ya chemistry baba nayo into yokuthi bazana kudala kodwa namanje bukeka ngathi nje bashade bobabili into efana nale ubani ukuthi lo useyilwa usewunkosikazi ophakathi lapha yakho isithembu noma uzongena abe number 5 and uyazi ukuthi uzoba ne-stress esifanayo because ngeke ukuthi masikubuka lapha ku TV noma phela i-TV yakhiwe yenzelwa khona ukuthi ababukeli bebe nento abayikhiphayo oseduza kayiboni leyo nto ngoba leyane yabo ayidingi izinto ezihlobisayo eceleni iquality nje bendawonye umayeni uMseleku mawababeka ndawonye ngeke uzubabuza ukuthi bashadini umayeni unkosikazi wabomseleku ubaba uMseleku uhusband kamayeni ingasindi kithi because sama viewers mase kuba khona oyedwa ibamba abe nempi naye sesikanti yenze njani yabo leyo nto ke buyingihlekise neyenza ukuthi ngithandele ya show abalandeli bakhona ukuthi bona isithembu basiphila kakhulu kwenza kube mnandi kwenza futhi ne-show nayo kube nesidingo sokuthi ibuye ngoba makukhona abalwayo belwa ezif ba amakhosikazi kababa uMseleku belwa nonkosikazi ohleli nobaba uMseleku okusho ukuthi le show interesting. Hey guys, enye into engifuna ukuxoxa nengayibuzanga la ngikhuluma ngama-TV shows amadala kakhulu nezinto eseniyibukile ukuthi ngisanda ukuxoxa ngazo ngoba kimi ngiyibuka manje mase ukuthi lento ye-bullying ne-body shaming ayisali ndawo izokubhora yona uma ukuthi into oyijwayele because mina ngizohleze ngikhuluma ngayo yimpi engilwa nayo manje nje ngoba ku-December ingane ey'buyile kwanele ukuthi ubone umntwana uthi muhle uphelele lapho ungazothi wakhuluphala hey uyabona usuyonakala iba usisomdala nje oright okhetha amagama uyabo unciphe ekuthenini hambe ojima ususho enganeni ngoba manje sekunento yokuthi wena uyayibody shame lengane yabona lezi inkulumo enjalo ngohlaze ngiyiphosa nento engiyibonile le ingathi yaba wrong angithuli ngayo ngizoyikhuluma kuzokubhora ke uma ukuthi lezi zinto wena uyazenza endawo ukuboni lokho ku wrong because mina angeke ngisho ngithi ku right le body shaming angisali ungakhulumi ngayo ngoba ngizolobe ngishilo njalo ukuthi yimbi leyo nto
i-bullying angisali ukukhuluma ngayo because yimbi leyo nto. Laba kaMseleku kusuke nje ngibonile ukuthi benzani mase ngiyaxoxa ngabo ngaleso sikhathi angikwenzi futhi kube indaba esindayo. Kodwa mawukuthi phela ubheka umgosi oshisayo guys, kumele nazi ukuthi umgosi oshisayo notholaphi. Ayikho nzima futhi naleyo nto leyo ukuthi lana-ke sihlezi kunomgosi wansuku zonke. Mina-ke leyo nto ngasho ukuthi iyangehlula because nginesiphithiphithi nje empilweni, yabo. Ngcono ube mhlambe ngikwazi ukuyenza full time bekuzoba lula-ke. Manje angifuni ukunikhohlisa ngathi nginomgosi oshisayo, ngiyikhulumela ama-TV shows nento engiyibambe ngaleso sikhathi. Iphelele lapho-ke into. Ngiyabonga kakhulu i-support eningiphe yona, engathi ngayiphatha kahle kulo December. Ningayimushi futhi imali. Khona i-video engiyibone ku-Instagram ngathi lo ukhuluma nathi ethi uDecember uzophela manje, ngoJanuary sekudingeka enye imali kade unganakile. Ucabangisise ngemali ozoyispenda ngoDecember ngoba ujabulile. Sisafika isikhathi sokuthi usebenzisa imali ayisekho iphele yonke. Kwangihlala-ke lokho ngikubone today kukhona izinto engithi ngifuna ukuyibheka ngayikhuza guys. And kubalulekile yazi ungajabuli kodwa kube nendawo yokuthi usuyayisola futhi. Ngoba ngiyazi ukuthi siyahluhlana mase sithi imali yakho uyisebenzele kanzima mase uyagaxela kubi-ke futhi nalokho. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.